Hey, yo, what's good, people? It's Oppo here, Mr. Blessings, guys. We're back again with another banger. As you can see here, guys, I'm here with Zinhle. Zinhle, what do you look for in a relationship? Like, I look for somebody like who loves me, like somebody on a vibe. What do you mean by that? Like somebody like onikana ngemali yabona, angikhipha ama-house and stuff, like those couple goals. That's what I'm looking for. Oh, so you need a guy that can give you what in for no picture. Exactly. Then if the guy is picturing you, what do you bring on the table? Sure. What I bring on the table, whatever yena ifunayo uyoyithola. Noma afuna blue job. Uyoyithola. Angiyamuzwa mfana. Angiyazizwa le ndaba. Angiyazizwa. Okay, so in a relationship unosishaya ngani wena? Yo. Ngishaya ngosgirl ozithandayo yabo. Ngishaya ngogirl honest. Like in what way? Ngifuna like sibe honest yabo. Senze sexy things yabo. Singahlali kubo dog style nje kuphela. Ngifuna sibe everything honest yabo. So when my sister ngapha, what's your love language? No love language, I got romance. Romance. Yeah. Country. Romance love language. What's the love language? Actually, love language. Love language is something I love out of love. Hey, now what's your love language? Oh, romance you. Yeah, like time. Yes. That's what I mean. Okay. Wena ngapha. Hey, nangishaya nge-physical touch. Too much. So guys, I'm gonna give you at least maximum 6 minutes to talk to each other. You get to know it. How are you? Nami ngishaya. Ngizizwe ukukhala ngani? Khala ngokuthi indoda kumele ikhiphe imali. Nangikhala ngithi umfazi naye kumele akhiphe imali. Funa say-2 sikhiphe imali. Yo, awusebenzi. Mina ngifuna umuntu ozohlala like ngifuna umuntu angahlali endlini. Ngifuna sihambe soyi-2 sosebenza. Sishiya abantwana endlini basebenza. Yabo ba clean. Yeah. So like ngokubuza ne. Hey portion yakho ethandayo lapha empedeni. Yini? Uyithandayo lapha empedeni. Idoki. Nami ngishaya ngedoki yazi. Hayi, akunazi into eziningi engifuna usisho nje. Ngifuna usho le nto yabo. Ngifuna uqala ngikubone before siya kakhulu yabo. Hayi seziphelile nalo 5 MRI. Angisaneni sengizoyikhuluma. Only for 1 minute. Singibonana yabo. Singibonana. First Ukubona wethu, khali ukumbona. So when my sister ngapha, how much like from this conversation ukhulume naye so far, like how much would you say you are ready for sex? Give 5. Give 5. Give 5 over. Ingi 5 ivayile. Ingi 5 ivayile. Ifayile yokuphi? Like what is a 5? Like right ne. Ubhora ngani? Like angisho ukuthi yena umuntu physical touch. Ukumnika le physical touch. No, like mina sometimes yabona ngimuntu like ngizimuntu oma physical touch like njalo. Umuntu yena ngisho njalo uzobafuna njalo. So like yakhathala iyovithika umuntu. Mara mina azangipheli. Angifani nalezi nkwazi zase Shoprite ezifaka umoya. Nangiqinile. Angisho unothe wena uzile sesibheke emakhaya. I'm sure icala nothe ufuna umuntu okubhejayo ngisho. Phela out angike ukubheja wena ungamnikezi lento le. Like obviously ngiyakwazi ukuthi into ekhona vele kumele nginikeze mara like sometimes ngizoka ngikhathala nami. It's inkamgowe how like yena ngeke azicompare nami phela mina ngumfazi. Yabo yinika indoda. So indoda iqinile kunomfazi. So like angeke naye akhathala ukukhipha imali. Okay. So wena ngapho noma sister ngapho mrutha ngaki voice yakhe.
Yangidawuthisa ivoice yakhe mgaya 6 mina. Voice 6. Eish, ngiyayidawutha le voice. Udayita ngani? No, like ivoice ne ayikabi ne. But ingathi if you stalk yabo, ingathi ulogela ogulayo yabo. Ngathi une-base yabo inkinga, ngiyayidawutha. Une-base? Engathi i-host yabo, base yakhe yabonakala. Ngiyayidawutha mina ivoice. What une-base? ibase nje khona. Ibase vele chaza vele hayi nama umshaya vele akhala. Angifuni yabo. Manje angifuni. So far guys, are you ready to see each other? Ready kumbona? Wena ngapho ready kumbona? Yeah. So guys, ngizenza i-countdown. Sisekake. 4, 3, 2, and 1. Ish. Yo. Hello. Itoki. Sure. Yes, a few accent, but I'm not sure, Mr. Blessing. It's not my type. Why? Thinking my sister, like, I'm not such my sister, my brother. What do you mean? No, window to first. Mr. Ban. Chocolate box. Inte khona. Ngiyakhala. Inte khona. I miss the blessing. Angicela ukusibuza ama-question. So wena since umbonile wena like how much you do rate your parents yakhe? I won't rate. You won't rate? It's a 0. Uchazile. It's a 0. 0. Why? The attitude. Attitude. Rude. Rude. Romantic. Very rude. No, very benga expect some romance. Inte khona. So when we expect chama boy. Yeah, I think expect something much more. Boy musazobaleka kwi-dog style kanje. Angeke. Hayibo injani? Ayikabi asizoba stowunyana ne. Masivukele soyi-2 senza kanjani? Masivukele soyi-2. Yo, angazi. Shoot nami ngizomele ngidunuze. Angisho phela ngizobenjola. No, like mina in the relationship, like let's say for example, if I'm in a relationship, then I'm the woman. Umuntu wami will always be the man. Noma ngazokenzeka yini. It's not possible ukuthi mina ngimuhle. No. Like abadla nayo ama versatile. Mina I'm a power bottom. Okay, zinama category. Okay. So vele uthi umebheda ngapha akuchazanga vele. I0 vele. So it's a queer. Ngiyayibonga shem yo. Movie ne? No, too much. Move. My sister. Bathi wena movie. Naye movie. Movie. Wow. Une prime time. Oh wow, no, nimniki 5 rand maybe ulambile akasaboni kahle. Yabo asisho. Yabo my sister ne. Beyabonakala ukuthi yayishaya indlwabu yabo. Wena uyishaya. Hayibo. Amapimple agcwele ngakhona. Usunentshebe. Into ekhona musu. Amapimple into ekhona. Intshebe. Kundelani? Futhi izogcwala so much. No, like kwamele babone ukuthi ngisabani. Hayi amadoda yawo. Hayi wena maybe ukhulunyiswa indlala yazi. Aninayo 2 rand ngimniki. Yazi mina my sister ne. Nemali yabo. Ngisebenza kwinyama inhloko ngiyayikhatha ngigagaga. Wasikhombisa. Mfethu yabo isekhadini. No, ayikho. Isekhadini. Ayibanjalo vele ayikho. Ninjalo. Yabo mina ninjalo ayikho. Sinjalo. Not sonke my sister. Mina ngi-money maker. Ngi-money maker. Mina ngiyaphanda my sister. Mara ngiphandile abantu abaso. Wow. So wena okay. Konje uthi umretha ngaki? 0. Naku ngilingwe yini Nkosi yami?
Hayibo. Huh? What the fuck, man? Siyawajineza amadoda. Wavuzeni amadoda like kuzowa kanjani amadoda? Niwavuza. Police station agcwele lapha ama-prison. Hayi, siphinde futhi nizosiceda futhi. Hayi hayibo asimqedi. Follow ngokudelela lo. Uyadelela vele. Ngizodelela Uyadelela. Hayi uyadelela nje. Okay guys, so this is my last question for you. Is it a perfect match? Next. Zero. Hayi akunanto ekhona. So vele sekondita ngeke ibe khona. Angeke izibe khona. Mara if ngingakhipha imali mina ngangena. Uyabo i-problem vele banjalo ama-after 9. Imagine ikoti kancane. Ama-after 9 kanjalo. Siyanazi. Guys, Nansen Ibonile is not a perfect match. So this is the end of the video, guys. Don't forget to like, share, and subscribe. Dango.